Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sisemlazi enkantolo lapho bekunecala khona ebelingene ekuseni lentombazane ethe yabulawa ngesikhulu isihluku lapho amalunga omkhonto wesizwe ebegcwele amagceke elethe isaphothi efuna umthetho udlale indima yawo. Sase-ke sizama ukuthi-ke sixhumane nabaholi balapho okwenzakale khona isigameko kwi-V_D engaphansi kwa-Ward 86. Lapho-ke sikhulume nabo saxoxisana nabo kanje. Awulalele-ke lo msindo olandelayo. Hello. Hello, siyakwamukela kwiKhaya TV2. Yebo, Njani sisi? ngiyaphila unjani wena? Hayi ngikhona. Masicabanga ukuthi sikhuluma no-coordinator wase-Ward 86. Akusiyena ucoordinator wase-Ward 86 kodwa uconvener wakwi-VD yase-Ward 86, enye yama-VD ase-Ward 86. Okay, hayi siyabonga ukusicacisela kuleyo ndawo leyo. Yebo. Ngaphambi kokuba singene odabeni esikuthintela lona, mhlambe ungakubingelele kubalaleli beKhaya TV2, mhlambe uma ungenayo inkinga uzichaze nje ngokusemthethweni. Ngiyabingelela kubalaleli beKhaya TV2. Lo okhulumayo uconvener wase-Ward 86 kwi-VD ebizwa ngokuthi Sezwelihle Secondary School, kanti igama uNokuthula wakamkhize. Ngiyabonga. Hayi siyabonga kakhulu. Udaba namhlanje sike sabona ukuthi namhlanje kade nise enkantolo. Mhlambe ungake nje usilandise ukuthi enkantolo benibekwa yini? Besisenkantolo yaseMlazi namhlanje. Isizathu sethu sokuya enkantolo yaseMlazi singoba siya omama noma singamalunga omkhonto wesizwe wase-Part 4 kanye naku-Ward 86. Sivuke nendaba engamnandi eyenzeke ngentathakusa zangesonto kwimpelasonto lesiphuma kuyona, lapho kubulewe khona omunye udadewethu igama lakhe kuThembelihle uNowakamkwena, wakhona kuyona i-VD le Izwelihle engikuyona, obulawe ngesihluku wagwazwa waze washona, kwatholakala isidumbu sakhe silahliwe ngaphandle komuzi, okusolakala ukuthi ubulawe okade ehlekisana naye nokubaba wengane yakhe. Sase siyezwa-ke ngabomndeni ukuthi umseshi ubathintile wathi umsolwa uyovela enkantolo. Sase sithi ake sisukume-ke nathi njengamalunga omkhonto wesizwe siyozakalisa ulaka lwethu njengoba sikhathazeka ngokuhlukunyezwa kwabantu besimame nabantwana kanye nabo bonke nje abantu abaphila ezweni, ngoba ukuhlukumezeka akufuneki kona wonke abantu. Kodwa lokhu kusithuse kakhulu. Sase sithi sizosukuma sime ngey'nyawo sithi cha, umthetho ake uzibambele, ake ube khona into oyenzayo. Sicela umthetho uvale i-bail, abenzi bokubi noma umenzi wokubi ajeziswe. Besisiphumile-ke ngobuningi bethu siye enkantolo namhlanje siyozwakalisa ulaka lwethu kulolo daba. Yebo, siyabonga kakhulu. Mhlambe kusibeke nje esithombeni ukuthi lesi sigameko senzekele kuphi? Isigameko senzeke khona elokishini lakwaYo eliku-Part 4 kwi-VD ekuthiwa Izwelihle. Ka-U ko-7 ngey'namba ngoba imizi iney'namba. Umntwana uphumile ebusuku engathi ubeyobheka ulwahlekisana naye ubaba wengane yakhe. Nalapho-ke okukholakala ukuthi isigameko senzeke khona, kodwa nje isigcembe ikhona kwa-U ko-7. Sike sasezwa ukuthi umluko mangenza iphutha icala engathi like langena lase liyaphazamiseka ngenxa yokuthi bese kunomsolwa wesibili obesetholakele. Mhlawumbe ungakusikhanyisele lapho uma unalo ulwazi. Sile ngomsombuluko enkantolo
Kodwa-ke noma sifike sajika khona ngoba icala ligcine lingangenanga, esikutholile ukuthi umseshi uthe ukhona omunye obesethathiwe nawo ngamaphoyisa osaphenya. Ngakho-ke uma ngabe icala lizoqhubeka lingene ngawo uMsombuluko, lokho kuzomphazamisa njengoba esabhizi esaphenya. Uzocela ukuthi sihambe sibuye ngakusasa ngoba kuzobe sekuvela kuzobingelelwa enkantolo. Noma-ke igama lakhe lo wesifazane okubekade banjiwe singazange sigcine silithole ngoba angilazi. Kodwa kona sizwile ukuthi isimo esinjalo senzakalile, ukhona owesifazane obethathiwe. Futhi-ke isiqinisekiso njengamanje sokuthi usangaphakathi yini ey'tokisini noma ungaphandle anginaso, ngoba namhlanje enkantolo naye umseshi asimbonanga ubengekho, kanti futhi phambi kwenkantolo ovelile namhlanje kube yilo wesilisa kuphela owubaba wengane. Okay. Hayi, siyabonga kakhulu ingcaciselo osinikeze yona. Mhlawumbe-ke nje imaphi nje amazwi mhlawumbe ongawadlulisa-ke nje nakwabanye noma isixwayiso nje ey'ntweni ey'fana nalezi? Ngaphambi kokuthi ngikwenze lokho, ngisacela ukuthi bonke abalaleli ngibazise ukuthi icala lihlehlele umhla ka-29 kuyona le nyanga. Emphakathini wonke siyacela, siwumkhonto wesizwe, asingazithatheli thina ngesandla sethu. Siyala, siyaphikisana nokuxhashazwa kwabantu besifazane kanye nabantwana. Sithi bonke abantu abenzi bokubi, umthetho mawuthatha indawo yawo ubabophe, bajeze ngendlela efanele ukuze wonke nosacabanga ukwenza angabe sakwazi ukuqhubeka kwenza. Asiphathaneni kahle, sihloniphaneni, sikhumbule ukuthi ngaphambi kokuba u-MK noma ngaphandle kwa-MK, kodwa sonke singabantu baNkulunkulu, asikwazi ukuyithathela isinqumo sokuqeda ngempilo yomunye umuntu. Ekumele sikukhumbule ngale ngathi uthi ubulala lowo muntu, kufuneka ukhumbule ukuthi ubulala nabo bonke labanye abantu abakade befidwa yiso lesi sandla. Ngaleyo ndlela angiboni ukuthi uNkulunkulu leli cala uyakwazi ukulixolela. Unulo oshonile bekuyena yedwa ade esebenza kubo, ebhekelela abantwana bakubo kanye ney'ngane zabo njengoba bengasenabo abazali. Ngiyabonga. Kwabuhlungu-ke lokho. Kambe uma ungaphinde usikhumbuzise icala lithe libuyela nini enkantolo? Icala enkantolo libuyela ngesonto elizayo mhla ka-29 kuJanuwari kuwona lo nyaka. Mhlawumbe nina ngoba nizobe nikhona lapha, njengoba umsolwa kusolakala engathi uzobe ezocela ibheyili, nizobe nizophikisana nokuthi athole ibheyili? Siyaphikisana nokuthi akathole ibheyili. Le ndawo esiphila kuyona ayibafanele abantu abanje, ngoba ukuba unalo iqiniso uma ngabe lesi senzo singenziwanga uyena akasho phela ukuthi ubani owenzile. Sithi no bail kumbulali. Okay, hayi, sibonge kakhulu ukuthi ukwazile ukuthi usamukele siyikhaya TV2. Siyabonga. Siyabonga. Hayi-ke uye-ke uconvener lo we-VD yakwi-Ward 86 eMlazi ebesixoxisana naye esicacisela ngokwenzekile njengoba kade besenkantolo ukubulawa kwentombazane ngesikhulu isihluku. Kodwa-ke asishiye siyikhaya TV2 wedwa, awubukeke lamavidiyo alandelayo uboneke isaphothi ibilethwe umkhonto wesizwe bezoxhasa kuleli cala bethi bafuna ijustice iyenzeke. Understand ukuthi njani kodwa ladela konke lokho neza lokho kutshengisa ubuntu nokuzwelana ukuthi nidele nize esimene esinje. Ngibingelela ubuholo obungaphezulu lana kukhona uMama Mandobe, abanye abamazi akusiyena ngisho walezona uMama Mandobe umama ophethe inhlangano le ehlanganisa bonke omama bomkhonto njengoba sewomama ku-past 4
sizone namanye amazoni ngokunjalo ngicela ibingelela ama-comrade nje Mandla Awethu. qina mkhonto qina Qina. phansi nokubulawa kwabantu besifazane phansi Phansi. ngiyanibingelela amakhomanda into engisusile kwayizolo bengiza nangijikisho sengiyongena etheksini la kwathiwa akuseziwe ngase ngishole eMaritzburg ngiyafisa nje kakhulu ukuthi lingapheli amandla amakhesi anjena aqeda njalo uze uphelelwe umoya sometimes abanye baze balahlekelwe nangama-dates ukubulawa kwabantu besifazane akuna-excuse ngoba usuke ubulale umuntu ongaphindiseli isikhathi esiningi abantu besifazane abakwazi ukuphindisela emadodeni kodwa awube nesibindi sokuthi uzumbulala ayikho i-excuse yokubulala umuntu wesifazane ngiyacala nje ngiyajabula indlela enisukume ngayo sibonga nobhuti sibonga nobaba abasukumile bazosekela abantu besifazane bala e-passport ngolo ngicela nje niqine sibokodwe ningahleki sikade singcwabe ehlokoze singcwabe ingane ebulawe imanager lapha yakwi-call center yamgqiba emva kwenu yakhonke igceke lonke Yes. isithi qedile ngengane kanti uNkulunkulu wadala into eyisimanga igazi lomuntu liyakhuluma noma ungambulala uzukhonke kodwa igazi lomuntu liyakhuluma ngiyanibonga kakhulu ngokusukuma siyayisukumela-ke thina into enje ema-comrade ukuthi ngisuka lekheni Ndlovu means nothing into ebalulekile sizolwela umuntu wesifazane qina mbokodo qina Qina.